Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. SAPS Waterberg Flying Squad operationalized intel about a Great Water Hilux suspected to be transporting illicit goods along the Percy5 Road under Mokopane policing area. An intel-driven operation conducted on Tuesday, 20 January 2026 has led to the recovery of 186 cartons of illicit cigarettes with an estimated value of 18,500 rand. The suspect managed to evade arrest. The vehicle and the recovered cigarette were confiscated for further investigation. Amavikini adlule siye sabika ukuthi iBritish Tobacco Company ikhala ngokuthi ngenxa yokuthi kunalogwayi lo ongena ngokungekho semthethweni baya affecteka bona. iBritish Tobacco Company company producer obogwayi abanjengo Cotley, Stuyvesant nabanye. Manje bakhipha umbiko ukuthi kungenzeka ukuthi kuphele lo nyaka i-manufacturing plant yabo lela eHeidelberg igcine seyivaliwe. Lokho kungenza ukuthi abantu ababalelwa ku-280 baphelelwe umsebenzi. Kulesimo esikuso into enjalo akufanelanga yenzeke, ngoba umuntu oyi-1 uma esebenza nje, especially kubantu laba bebaleni pisholo enjengelami, uma esebenza kuyenzeka ondla umndeni owu4-5 abantu abadepende kuye. So imagine ke mase kuthiwa kulo 280 akuze uku-affecteka le 280 kuphela. And Minister we-Finance ngesikhathi ethula i-mid-term budget ukhulumile ngetaba le illicit cigarettes and illicit goods angena la kulezwe. Angifuni ukungena kwipolitiki ngoba kunjenjena nje ama-border awekho secure kahle. Border management is underfunded, SNDF is underfunded. Manje angifuni ukukhuluma lezo zinto, kodwa kwesinye isikhathi uthi ubika udaba olunje igcine sekufaka kwezepolitiki ngoba ibona abantu laba aba-responsible. Asidlule phambili. SAPS Anti-Economic Crime Task Team and the Counterfeit and Illicit Foods Policing Team conducted an intel-driven operation in the Muizenberg Policing Precinct to curb gang violence and shooting on Tuesday, 20 January 2026. The members searched a premises in Beach Road and seized a 9mm pistol with 20 rounds of ammunition, 1 imitation firearm and a rifle parts. A 33-year-old male is facing charges in terms of Firearms Controls Act and will appear in the Muizenberg Magistrate Court once he has been charged. 2 suspects were arrested for possession of unlicensed firearms, a rifle with 23 live rounds of ammunition, a pistol with 10 live rounds seized. 1 state vehicle was damaged as a result of the shooting. Kidnapping plot failed. Ivory Park, Gauteng. A suspected kidnapper was shot dead, while 9 others were intercepted and arrested during an intelligence-driven operation by SAPS, working in collaboration with private security. The group was allegedly planning to kidnap a businessman in the Benoni area. During the operation, 3 firearms and getaway vehicle linked to other criminal activities were seized. Nzima kahle kahle la eSouth Africa ukuthi umuntu mayisebenzile ewusomabhizinisi kube khona abantu abazohlala nje bacabanga ukuthi konje bangayithola kanjani imali kuye, bangacabangela umndeni wakhe, bangacabangela abasebenzi akabaqashile. Ngihlezi ngisho lento ukuthi yazi makuphazamiseka abasebenzi akuphazamiseki bona bodwa, kuphazamisa ngisho nemindeni edepende kubo. Kodwa uma abantu be kidnapper lo osuke eqala ibhizinisi
sekunenkinga. Sekunenkinga impela ngoba akuzuku-affecteka yena nomndeni wakhe kuphela. Ngisho nabanye abantu abaseceleni bazo-affecteka. Ingakho manje ngikubona kuyisu elihle ukuthi uma unebhizinisi noma usubona ukuthi uyaphumelela, suke elokishini. Hamba uhlala la kune-security khona egada 24 hours kuma-gated estate, umane ukhokhe ngoba uzophepha. Iyona nto ezoba ngcono. Le nto izokwenza ukuthi abantu abaletha amabhizinisi elokishini bangahlali nathi emalokishini. Ngoba ukuhlala nathi emalokishini bazogcina kukhona iy'nkinga abazibonayo balekelele. Uma sithi yazi sifuna inkinga encane iphume estradeni, ikwazi ukuthi kube nento eyi-occupy-yayo. Selekeleleni nisidonate-ele siba sponsor in terms of i-sport noma yini. Uma leyo nto eyibona njengomuntu ohlala endaweni uzokwazi ukulekelela kalula. Kodwa uma esehlala le kudeni sobe sesimthola kanjani? Sizothi ekugcineni yazi abantu banele bangaphumelela nje balishiye ilokishi bafuna ukuyophila le nabelungu. Kanti kwesinye isikhathi baxoshwa yile zenzo lezi. Awukwazi ukuthi ungaphila kahle freely mase sewuqala ngathi umsebenzi wakho owenzayo uyathuthuka, sekufuneka ugadwe manje ubusuku nemini ngoba kunabantu abafuna nje abangafuni kusebenza, abafuna nje ukuthi bathole imali esheshayo. Ayibuhlungu lento. Police in Limpopo have opened a murder investigation after a Zimbabwean national was allegedly beaten by community members at Lifara village in the Make policing area. The man was accused of stealing electric cables and later died in hospital from injuries sustained during the mob assault. According to South African Police Service, officers responded to reports of a mob attack on Tuesday, 20 January 2026. They found residents gathering around an injured man lying on the ground. An ambulance was called and the victim was taken to the local hospital for urgent medical treatment. Before being transported, police managed to speak to the victim, who was identified as a Zimbabwean national living at Bridgeway village. Preliminary information indicated that community members assaulted him after accusing him of cable theft. Later that evening, emergency medical services confirmed that he had succumbed to his injuries. Limpopo Provincial Police Commissioner Lieutenant General Thembi Hadebe condemned acts of mob justice, warning that taking the law into one's own hands is a serious criminal offense. Police urged residents to report suspected criminals to authorities while investigations continue. Anyone with information was asked to contact Constable Modibeng Mahlo or Crime Stop. Siza ngani ukuthi kuthiwa abantu abangawuthatha umthetho bawubeke ezandleni zabo ngoba abantu bayenza into eright bambophisa umuntu. Lo muntu afika akhipha imali adizela amaphoyisa amkhulula amaphoyisa. Buka udaba likaXolani ukuthi oXolani babamba umuntu watholakala nenhlamvu na yonke into kodwa into ayenzile amaphoyisa adedele lo muntu asiza lo muntu ukuthi akavula icase against uXolani. Then ulindele ukuthi umphakathi uma ngathiwa nanga umuntu uthengisa ama drugs lawa abulala umphakathi sekufuneka ukuthi uzomreporta lo muntu ekubeni la mphakathi umbona lo muntu wabona amaphoyisa efike ezokoleka imali emzini nalo muntu. Ngiyazibuzela ibhlungu lento eshiwoyo kuthiwa manje amaphoyisa ayaphenya khona umuntu ofuneka aboshwe kodwa abantu yiba abahlala ngomnyama. Uma yena lo muntu esebe ama cable esewatshontshile ama cable eyowadayisa yena ezokwazi ukuthi aphile uhlale ayikho into ebhlungu ukuthi ungabi nagesi hayi ngoba iEscom inenkinga kodwa ungabi nagesi ngoba kukhona umuntu otshontsha icable. Ibhlungu kabi leyo nto leyo. Manje funa benze njani? And lo muntu usuka le Zimbabwe uzotshontsha ama cable la. Ngiyawuncoma mina umphakathi waseLimpopo. Ngiyawuncoma ngoshayela ihlombe ukuthi hayi nenze kahle. Ngoba amaphoyisa esinawo
abangani nazo lezi gebengu, angabangani nazo. Amaphoyisa esinawo awaholi ngokwanele. Phela isona sizathu mina sifika kimi ekhanda uthi amaphoyisa wethu awaholi ngokwanele. Bengeke phela bathatha imali kangaka. Ngisho into ebulala isizwe, ama-drugs, bathatha imali for umuntu othengisa ama-drugs ebulala isizwe, abaholi ngokwanele. Ngiyacabanga ukuthi isona sizathu esenza ukuthi bayithathe kangaka i-bribe. Labantu abaholi ngokwanele. Yazi kade ngibuka izindaba la, ngibuka iy'moto nje ey'semgwaqweni okungafanelanga zibe semgwaqweni ezithutha umphakathi. Imoto oyibonayo ukuthi le angeke iziphase noma ngathi iya ku-roadway, kodwa ngenxa yokuthi abantu bakhipha imali zikhona lezo iy'moto la emgwaqweni. Ayikho-ke futhi nathi into esingayenza lapho, kodwa nje lento eyenziwe lo mphakathi waseLimpopo, uyabona njengoba wenze kanje awuzukuba nayo inkinga yokuthi ugesi ubacishele ngenxa yokuthi khona umuntu otshontsha amakhebuli, ngoba le nkinga le bebenawo bayilungisile. Hayi bayilungisile. Asiyibambe le video. Ngicela ukuze uphawula kwakho la comment section. Ngale kwalokho mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo.